Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kulindelwe izithelo zenkomfa yezolimo. Kutuswa esaseNtuzuma eThekwini. Kanti wasemzumbe uthi kawunalwazi ngolwe SIU. Izindaba ze1KZN TV uzifundela Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe umnyango wezolimo kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi abalimi bazokwazi ukuthi bahlomule ngolwazi oluzobalekelela ukuthi bakwazi ukutshala izinto eziqondene ngqo nendawo abalima kuyo. uMadlopha kaMthethwa usho lokhu ngesikhathi kuqhubeka inkomfa yabalimi lapho abacwaningi bezothula khona imiphumela yocwaningo lezolimo. Umnyango wezolimo kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya esifundazweni KwaZulu-Natal usingatheke ingqungquthela yezolimo ebibanjweke eBon Hotel ebekuyingqungquthela eyinsuku ezibili ebanjwa minyaka yonke kanye nokusuka kwethula noma kubhekwa khona umbiko wezocwaningo lwezolimo olusuke kugxilene ke ekuguquguqeni kwesimo sezulu ukuhlola kwezimbewu ukuthi ke imbewu ekhiqizwayo iyahambisana yini nesimo sesifundazwe KwaZulu-Natal nokunye okuningi. Senzele lwethu futhi ucwaningo la esesibuka khona ukuthi njengoba kukhulunywa ngendaba ye food security sise relevant na sibheka abochwepheshe bethu ama scientists bazobheka uhlobo benza ithombo la abacheka khona ukuthi imbewu esikhiqizayo iba relevant banama research abawenzile azokwenza ukuthi imikhiqizo yethu imelane nesimo saKwaZulu-Natal. Kakhulu futhi kukhona ne technology entsha esinayo khona umshini esizosheka lapho esizozicwaningela khona yonke into sizenzela kuma research colleges ethu. Sizosho njalo nje ukuthi si-improve kakhulu izinto ze-agriculture, especially ama-crops as well as ama-animal feed, kanjalo nabomanyolo nokutshalwa kwe-hemp, but kunama-different species esebewenzile bawacwaninga aphuma esizowasebenzisa njengoba siwu-agriculture. Asitshali nje kuphela, sitshala into esesiyihlolile sayibona ukuthi yenzeka bese siphuma la siyoqaphelisa abeluleki bethu, siyotshela abalimi bethu ukuthi yini nani abangafanele bayenze ukuze umkhiqizo wethu ukhule ngamandla. Lo mbiko wocwaningo lomnyango wezokulimo luzolekelela ke kakhulu abalimi ekakhulukazi ke basezindaweni zasemakhaya ukuba ke bakwazi ukuthi ke iluphi uhlobo lwembewu olungele indawo abalima kuzo. Abalimi basemakhaya ngalo cwaningo bazokwazi ukutshala imbewu eqondene ngqo nendawo abahlala kuzona engakwazi ukuthi isebenze beyiphinda mhlambe kuze kube iminyaka emithathu iminyaka emine ingashintshi. Futhi okunye sikutholayo la abanye abafuna nabo ukudayisa imbewu bazokwazi ukutrainwa from labantu bethu ukuthi uma usungatrain usungakwazi nabo ukudayisa imbewu ngoba sesikufundisile ukuthi yini nani ofanele uyenze uyihlanganise ukuze wenze imbewu relevant for indawo yaKwaZulu-Natal. Ngoba sila sinabo abantu abasuka kuzo zonke ifunda zeKwaZulu-Natal. Sinawo futhi abantu abasuka kuma research station ethu onke nakuma colleges ethu onke abazothathisa la ama district onke amelelekile, futhi ama district onke anawo ama researchers awo noma ama scientists awo. Uma besuka la bazohamba beyokulokhuza, futhi uma sesikwenzile sizophuma futhi kumedia sisho ukuthi yini esesiyenzile, sikumemezela ukuze abantu ulwazi lwethu lusabalale lofika nakumuntu osemakhaya impela akwazi ukusizakala. Lesike izindaba ze1KZN TV nginguSambuliswe Nqulunga ngisempangeni. Ungqongqoshe umnyango wezemisebenzi yomphakathi uMartin Meyer unqome umsebenzi wokwakhiwa kwesikole eSentuzuma iFaith Mlaba Primary School esophothulwa maduzane ngaphandle kokuphazamiseka. uMeyer usho kanje kade ehambela lesikole ehlola umsebenzi oqhubekayo. Ukulungiswa kwabusha kwalesi sikole bekulindeleke ukuthi kuphothulwe ngoMarch wakuwona lonyaka, kodwa ngenxa yengqinamba ezinye zazi kubalwa ukushoda kwezimali sekulindeleke ukuthi kuphothulwe ngenyanga ezayo. Besikhulumela abasunguli baso lesi sikole okumama wendawo uthi uyabonga ukuthi sekufike lesi sikhathi iphupho lakhe seliyafezeka. Into eyangenza ngaqhubeka ukuthi ube khona isikole, izingane zayireyishwa zayihamba ibanga
elide esikoleni kwaMashu ezinye zayifunda kwakukudana izingane zinqamula zibuye ezinye zingasenazi icathulo seyiphucwe icathulo kwakuna inkinga nje kodwa egcineni ngathi mase ngibona ukuthi kufanele ngempela ngiyilungise indaba yokuthi kube khona isikole ngangingelona ngicela ukucacisa ngangelona ikhansela kodwa ngangihamba ngephupho le ndawo nginesifiso sokuthi kube khona into enhle nekhansela ke lalikhona eqaleni Nqabangwane wayengidedela nephupho lami ethi kulungile ma qhubeka siyabona kuzoba khona into enhle. Ungqongqoshe omnyango wezomsebenzi womphakathi njengoba ehambele kule ndawo uzobheka ukuthi umsebenzi uqhubakala kanjani uncome ungaphazamiseki kwayo njengoba esifundazweni KwaZulu-Natal ziningi izinto eziphazamisekayo ikakhulukazi ama-project asuke esemphakathini. I'm a very proud MEC today and I'll give you the two reasons. Firstly, this is exactly the type of project that we are now aiming to do everywhere. So a building that was no longer in use, a magistrate's building, was repurposed in this wonderful way to become a school for this community. This community has been fighting since 2002 to get their school out of park homes and into a proper school, and this is what we're seeing here today. This project is coming in within budget, slightly over time because things happen unfortunately, but it was done repurposing and it was also done using the professionals from within the department. No consultants was used for this project, which meant a huge saving and all the money we had for the project could be used on actually building the school for the children. And that's one of the reasons why I'm a very proud MEC today, because we're going to see this happening across the province. That's why we're auditing all our old buildings, because we're going to see what we have that we can now repurpose and change to be used across the province for the benefit of the people. Ukhansela wendawo uphinde wakuveza nokuthi ziningi izinto eziphazamiseke zama-project kule ndawo kepha le ingamanye wawo ahambe kahle okubona ukuthi uzofika ekugcineni ingekho into emayo. Kudebokho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngisentuzuma eThekwini. Usotswebhu amakhansela e-IFP kumasipala uMzumbe uSimphiwe Jika Mthethwa uthi beyinkatha kulo masipala bebengenalo ulwazi lokuthi umasipala usuzophenywa yi-SIU kepha ke babone ezinkundleni zokuxhumana. Ekhuluma ke kwisithangami sabezindaba uMthethwa uthi yize kunjalo kodwa ke lokhu kusho impumelelo kubona ngoba iyona nto abebeyilwela ukuzama ke ukunqanda inkohlakalo kulo masipala. Uthi usola ukuthi ke ikhona nokho into ebinyathelwa. Ihhovisi likamongameli wezwe uMnumzana uCyril Ramaphosa la kunyaza i-SIU ukuthi iphenya amathenda ayizikhombisa alo masipala. Iqembu le-IFP kumasipala uMzumbe lithi belingenalo ulwazi ukuthi lo masipala uphenywa yi-SIU. Babone kwizinkundla zokuxhumana. Usotswebhu amakhansela e-IFP eMzumbe uthi lokhu kuveza ukuthi kukhona obekunyathelo. Uthi ukuphenywa kwalomkhandlu i-SIU kuyinto abebeyifuna beyinkatha ukuze banqande inkohlakalo kulo masipala. Kuzokhumbuleka ukuthi umongameli wezwe ukunyaza i-SIU ukuthi iphenye lo mkhandlu ngamathenda ayisikhombisa. Kuthina kuyi-achievement enkulu kabi ukuthi umongameli azavume noma sayine kuze kukhazethwe ukuthi kuzoba nalolu phenyo. Sibese siyithatha udaba azokhumbula nje abaholi laba phambi kwami ngoba sonke simakhansela nje wasila. Ukuthi yithi futhi njengo-speaker obuze umphathi omkhandlu ukuthi yini lo daba silithola kwabezindaba singalitholile kuqala esomkhandlu. Silikhulumile ke emkhandleni ngesonto elidlule. Sakuthakasela sabe sesiyolindela ke okunye. Kepha kugwinyisa mathi ukuthi befaka beliqala ekuthini lolu daba. Jama njengomkhandlu ukuthi liqale silazi. Ngokomthetho akuvele nje izinto zeqhama esezikhulunywa ku social media zingakaze zilethe emkhandlweni. Mhlambe asazi, mhlambe khona ade kunyathela ecansi kuzofihleka. Kepha nje wasesikhona kukho ozohlala konke sokuthatha sibe phezulu kwetafula. Usihlalo we-IFP eMzumbe uthi njengoba bekunenhlolo khono kamphathi kamasipala ngeke baqashe ngokuthi uqhamuka kuliphi iqembu. Mhlambe kule thinta into ka municipal manager ake ngiqale nje ngithi iIFP yasinikeza ukuthi sithathe uSomlomo no deputy mayor.
izikhundla lezi ezingaphakathi ezi-administrative ngicathi zihamba ngokwamakhono abantu ekufanele bangene ngaphakathi le ukuthi umuntu uzoqhamuka phansi kweqembu lenkatha angikwazi ukuqinisekisa thina njengobuholi kodwa esikwazi ukuthi njengoba kuhlela inhlelo khona namhlanje laba abathunyiwe umkhandlu ukuthi basimele bazokuthatha ngobuchule bakhethe lowo ofanele ukuthi aphathe umkhandlu wethu alekelele ukuze sikwazi ukuyambisa service delivery ukuthi yobe qhamukephi kungabe uqhamuke eqenjini kungenzeka umunye akale wena ilunga leqembu awumunye akayekho nje kwakona kwipolitiki kodwa ke siyoncoma lokho noma siyothakasela lokho abasinikeza kona ngoba siyabathemba. Umthethwa uthi angaqinisekisa ukuthi uzinzo lukhona kulo masipala futhi kuyasebenzeka. Iselistini umlawuli nje bekhona ukuthi kufanele beyingxenye ukuthi aphume manje mephuma uphunyiswa ukuthi zonke izinto ezibhalwe lapha sisizenzile enye yazo ukukhethwa komeya ukukhethwa kwa-deputy mayor ukukhethwa kwa-speaker ukukhethwa ko-MPEC zonke izikhundla ezingaphakathi ezikakhiwe ngokwenhloso kahulumeni ukuthi zikwazi ukugada ukusebenza komkhandlu. So zonke lezo sezenziwe zonke lezo zinto ezenzeka and there is proper stability emkhandlweni. So lezo zinto zonke ezikhombisa ukuthi siya ready to serve nokuthi umphakathi ukwazi ukuthola izidingo zawo. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzumbe. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze noma kanjani masibuye ezitolo. Asinibingelele siphinde sikwamukele futhi mbukeli makuthi kusanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Kulindelwe izithelo zenkomfa yezolimo kutuswa esaseNtuzuma eThekwini kanti wasemzumbe uthi kawunalwazi ngolwe SIU. Amakhosi angaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatha nesifundazwe kwaZulu Natal asingathe umhlangano ukudingida izinto ezisilele emuva kwisakhiwo sobukhosi kanye nokuthinta umhlabathi wamakhosi. Amakhosi angaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal ahlanganyele ndawonye eShowe ukuzokuzwakalisa ukukhathazeka kwawo ngezinto ezithinta umhlaba wamakhosi kanjalo nokwenganyelwa kwawo. Usihlalo wamakhosi inkosi uCebekhulu uphawulile ngalokhu. Khona okuzwakala khona abantu bekhuluma bekhombisa ukulahlekelwa ukwazi isisekelo sokuphathwa komhlaba endawo zamakhosi. Kuyiqiniso esingeke siliphike ukuthi umhlabathi ungekelwa amakhosi. Abantu beza emakhosini bezokhonza bekhonzela umhlabathi ngabe ukhonzela ukwakha noma ukhonzela ukusebenzisa umhlabathi ngokulima ngoba nane imayini ziya emakhosini mayifuna ukumayina endaweni zamakhosi ziyokhuluma namakhosi. Ngakho ke lokho okushiwoyo ukuthi amakhosi adlala ngabantu kunabashiya abazali emakhaya bayosebenza emadolobheni manje ke amakhosi adlala ngabantu kulona qiniso lo. Ngifisa ukwenza lezi izibonelo zokuthi olalela umsakazo nobuka indaba aqonde 1 amadolobha ngizofanisa ngawo fanisa ngeTheku. iTheku lino Durban North linomhlanga linoBhalithu noZimbali. yiTheku kodwa uhulumeni ophethe lo masipala kodwa ukukhonza noma umuntu mayefuna umhlabathi lapha ayifani imali yakhona. Property rate yasemhlanga yaseBhalitho yaseZimbali yaseDurban North ayifani kodwa bephethe umkhandlo owodwa. Ngakho ke akusukushiya ukuthi mangabe inkosi esizweni inenqubo yayo yokukhonza bese kuthi amakhosi adlala ngabantu ngoba amakhosi anendlela yawo yokukhonza. Khona amakhosi akhonza ukuthi umuntu ezokhonza amukelwe ngokuthi akhiphe inkece noma omunye akhiphe impahla ethile imfuyo ezokhonza enkosini. Ngakho ke akusukubukeka ngathi ukuthi amakhosi asuke edlala ngabantu manje lokho. Ngisho lokho ngamabomu ngoba indawo zamakhosi ayifani. Khona amakhosi akhethwa zamadolobha. Khona amakhosi akhe endaweni esemakhaya kha. Engeke kufane ukukhonza kwabantu bazokhonza bekhonza endaweni zamakhosi ngokwehlukahlukana kwawo. Ngakho ke akuqonde kulabo abathatha kabi ubukhosi nendlela zokukhonzela ukusebenzisa umhlabathi noma ukwakha ukuthi ngeke kuze kufane. Akuqondeke nakulabo abasibuka njengabantu abayizinto nje ezingenamsonzo walutho nalabo abasebengena emkhankaso ukuthi amakhosi bewathuka. Bengibuka lapho ku YouTube no TikTok omunye uthi amakhosi izinja nje idlala ngabantu.
Yabona ke lokho kubanga isilungulelo uma umuntu ezohamba nje uma embhobheni ethuka amakhosi. Ngoba umuntu naye njengamakhosi. Singabantu kodwa ngamandla siwanikeziweyo ukuthi siphathe umhlabathi siwulawule ufuna siwuphathe siwulawule. Umhlaba ubukhosi bakwaZulu ungaphansi kweNgonyama Trust. Enikeza amandla kuphela South Africa. Ubukhosi bakwaZulu la khona inkosi nezinduna abanamandla okuphatha umhlabathi. Inkosi uCebekhulu iphinde yazokwalisa ukuphoxeka ngokubukela phansi kwamakhosi ekubeni kwezinye izindawo beyilandela imithetho ebekiwe kodwa yamakhosi bayishaya indiva. Abantu ukuthi akekho umuntu oyovela anikeze umhlabathi ukuthi hayi wena yakha lapha yana ngoba nakho uzelwe ngabantu abakwazi ukuyemsakazweni bokhuluma. Nawo ke imsakazo bekuyosisiza uma ngabe kufika umuntu eza nodaba umsakazo ngaphambi ukuthi ulisakaze umthinto umuntu okubhekiswe kuyena noma inkosi obhekiswe kuyona ithinto ukuze nayo ikwazi ukuthumela engamthuma ayokuphendula egameni laleso sizwe naleso sihlalo sobukhosi. Sisho lokho ngoba sihlose ukugwema lokho okukhulunywayo kabi ngobukhosi. Yilokho okokuqala umuntu afisa ukuthi akuphawule ukuthi sinalenselelo ke yokuthi umsakazo uma uzophenduka ube inkundla yokuthi kuthuka ubukhosi. Siyazi ukuthi ubukhosi abantu ingxenye yabantu la kwaZulu ngikhuluma ngezinye izizwe la kwaZulu noma kwaZulu Natal ingxenye yabantu abasabuthanda ubukhosi. Ngakho ke benza noma yini abangayenza ukuthi ubukhosi buthuke ukuze kube bubi. Ngikhuluma indaba yeNgonyama Trust. Ingonyama Trust Board ingamele umhlabathi wobukhosi umhlabathi wesilo. Okwenzakalayo sibe namacala kade hanjwe enkantolo ngawo la khona omasipala bethi bafuna ukhokhwe ama rates emakhaya. Ingonyama Trust Board isebenzisana nama members trust bakuphikisa ukuthi esikhokhe ama rates emakhaya. Base ukuthi abanye babantu abazibona bengafanelwe ukukhonza ngendlela yesiko endaweni yenkosi base bethi bacela amalizi. Bayilizi indawo emva kwalokho sebeya emaphepheni asemsakazweni hayi sikudlalwa ngathi lapha siliziswe indawo endaza amakhosi. Kade umuntu ekwenza ngoba yena efuna ukuthi anikezwe imali amabhank azi ukwakha idolobha legceke lakhe libe yilento alifuna libe yiyona egceke lakhe. Uma isakhile sefuna kaqhubeke nokukhokhela ilizi akasafuni sefuna kuthiwe hayi kudlalwa ngabantu. Njengoba manje nje gcine isinqumo senkantolo sasithe Ingonyama Trust Board ayibuyisele imali zabantu ade beyikhokha zamalizi. Kunabantu abakhileka ngoba bekhonzile endaweni yenkosi eyodwa. Kunabantu abagidima amalizi. Kunabantu abakhonze nje enkosini ngokwenhlelo nenqubo yesiko. Lamakhosi asho ngazilinye ukuthi yiwona bekwe ukuthi angamele umhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eShowe. Abafelokazi asebashiwa emhlabeni abayeni babo ababengamaphoyisa esiteshini samaphoyisa kwaMashu bathi izimpilo iqhubeka kodwa kusanzima namanje ukwamukela ukuthi sebebambe imizi bebodwa. Lokhu ke kuvele ngesikhathi iqhubeka inkonzo isiyabakhumbula ngenhloso yokukhumbula amaphoyisa ngama-29 asedlule emhlabeni kulesiteshi kusukela ke ngonyaka u2020 wesikhathi sokhuvethe. Bukele ekhaya sikwaMashu la khona isiteshi samaphoyisa thathe isinqumo sokuthi namhlanje sikhumbule amaphoyisa akule police station asedlule emhlabeni ukusukela nje ngesikhathi sengeCovid kuze kube imandla ngezigameko ezahlukene amanye agulile amanye adutshula esemsebenzini. Sinayeke la umama Thabethe yena ozosichazela nje ngesimo njengoba umyeni wakhe ungomunye nawo usanda kudlula emhlabeni ngaso isimo sokudutshula. Azamike la mamthabethe ukuzokuvusela amanxeba but nje ukuzwa umuzwa wakho njengoba abaphathi besiteshi samaphoyisa lapho kwaMashu bethatha isinqumo sokuthi namhlanje bekhumbule bonke nje abasebenzi babo okubala nayo umkhwenyana wakho. Siyabonga siyakubingelela ngesikhathi sakho. Yebo njani ngishawuvala kodwa ngizizwe ngijabule futhi ngicabanga ukuthi sajabula kakhulu mekutholakala ababukeli mina nomndeni wami. Mangasibuyisele emuva kwenzakala nje ngelanga lesigameko ukuthola umlayezo lokudlula emhlabeni kamyeni wakho. Yebo kwakunzima kakhulu. Kwenzakalani sichazele nje ukuthi waphuma emsebenzini benihlala ndonye omyalezo wafika ngayiphi indlela kwena.
wayengayile emsebenzini wayehambile nje endaweni yokujabulisa emva kalokho wafika ekuseni umyalezo mina kuthiwa utholakala engasekho yeah washona ngayiphi indlela bamdubula bangukuthi babembambe inkunzi bamdubula. okay nina abantwana bangaki sinjani isimo nje sekuphethe uphelile unyaka sinjani isimo nje ngicabanga ukuthi omunye wabantu ebebekade bedlala indima enkulu ezubaba wekhaya sinjani isimo solokho adlule emhlabeni sinabantwana abawu6 isimo akufani phela ngoba kasekho kodwa siyaphila nje kuyaphileka angifuni uqamba amanga namaphoyisa ayakamasho asupporta kakhulu nomndeni wonke wami. Mhlambe ngalenkonzo namhlanje nje ungathini ukuyibongela kwakho kusokubona abaphathi bepolice station ngisho nje siyabonga kakhulu bese ngazi ukuthi sibaluleke kangaka bazosikhumbula noma bengasekho abakhunyana bethu nosema kakhulu mama ngiyabonga nami. Mama Thabethe bekade sikhuluma naye umyeni wakhe wadlula emhlabeni ngonyaka odlule ngesimo sokududula ukuvezile ukuthi noma engadlulanga esendaweni yokusebenza kepha wadlula kade nje ehambile kwafika umyalezo ukuthi usedlulile emhlabeni bakhona ka sebeboshiwe ngaso lesi sigameko sokubulawa kwakhe lo mcimbi uhanjulwe inhlaka ezahlukene unabaxhasi bendawo abahlukene igama nguTebogo wakasibisi wezindaba ze1 KZN TV ngikwaMashu eThekwini. Ibithe cisisaka izwe lonke namuhla imigubho yosuku lwezokungcebeleka iWorld Tourism Day indawo yeziqiwi ezakhela amadamu iMsinsi Holdings igubhe lolu suku ke kwezinye zezindawo zayo iAlbert Falls Dam ngaphandle kwaseMgungundlovu laba ke bathi bafuna ukuthi abantu bakuleli ikakhulukazi kwaZulu Natal bezazi izindawo zabo futhi bezihambele ngoba ke zisendaweni zomphakathi futhi ke kuningi abangakwenza khona. Abeziqiwi ezingaphansi komsinsi Holdings bathi bafuna abantu bakukhuthalele ukuhambela ezindawo zabo. Laba basho kanje ngesikhathi bebungaza usuku iWorld Tourism Day ngokuhlela izinhlelo ezahlukahlukene kuleli damu. Ukuthi noma ngabe ubani angakwazi ukuhlala isikhathi esiningi abantu bacabanga ukuthi mangabe bezikhiphile kumele bazithole bese endaweni ezifana njengamahotela kanti lezi indawo ezinjena okokuqala nje zi-affordable uyakwazi ukuletha umndeni wonke ngamanani aphansi number okunye ukuthi uyakwazi ukuthi ukwazi uku-enjoya i-nature ngoba it's quite distressing as well. Ukunene uthi kuningi abantu abangakwenza ezindaweni zabo. Abanye abantu sebathanda kakhulu lento esiyibiza phecelezi nge-civilization ukuthi bafuna ukuzibona eindaweni la ekungathi yonke into i-convenient kodwa sithanda ukusho ukuthi indlela esesalungisa ngazo indawo nakhona la uyakwazi ukuthi uthole i-convenience kuya ngokuthi ufisa into enjani leyo into oyifisayo usengayithola samanje ukukhombisa lokho. Kanti isikhulu edamini iAlbert Falls Dam sithi abantu mabasijwayeze ukuvakasha. Osuku namhlanje inhloso yethu bekuwukuthi sithi kubantu bakithi zikhona indawo ezifana nalezi esinazo njengo-Albert Falls Dam la abantu bakhona bangeza bezocampa abantu bangeza bezofisha abantu bangeza for boating abantu bangeza for picnicking. We've got a variety ama activities enzekayo endaweni ezifana nalezi esizimanenjayo as uMsinsi. Ezindabeni ze1 KZN TV ku-Ayanda Dube kuse-Albert Falls eMshwathi. Ikhansela la kuWard 1 eMandeni umlungisi Shelembe uveza ukuthi ke umphakathi kumele wenze isiqiniseko sokuthi abantu abadala bayanakekelwa ngaso sonke isikhathi bengazitholi behlukunyezwa njengoba ke sekudlangele sosihlava. uShelembe ubekhuluma kanje ngenkathi evakashele izagugu ezintathu eziseminyakeni ke eyikhulu zidla inhlavana. Nakuba sebeneminyaka eyikhulu nangaphezulu bedla anhlamvana kodwa basakwazi ukubona lokho abakenzelwe ikhansela labo laseDokodweni kuWard 1 eMandeni nelibanikelele ngegilosa ehambisana nekhekhe ukubungaza
iminyaka yabo. Ugogo uMfeka nogogo uMbonambi kanjalo nogogo uMdletshe babe nosuku olukhethekile njengoba bevakashelwe ikhansela labo ukuzobabonga ngebanga asebelihambile, kanti nabo bazokalisa ukujabula kakhulu ngoba kwenzelwe ikhansela uShelembe. Ngiyabonga ukuthi sengineminyaka engaka ngasabheke lutho, ngibona abatwana bakho befika bezongibonga bezimphathele izinto eziningi. Ngibonga kakhulu, ngathi uthi ngabonga ngithini, niswele imlomo ezinkulungwane ngibonga. Impela leminyaka engifike kuyo bengayazi khona mina ngilandela abakhonzayo amhlukane nesonto ngekwabathandazayo nami bese bethandaze. Ngithemba khona ukuthi ikhona okungenze ngahlala isikhathi esingaka. Ngiyambonga ngabonwayo, akakho ofana naye. Ikhansela uShelembe uthi umphakathi kumele uqinisekise ukuthi uyabavikela abantu abadala njengoba sekudlange nesihlava sokuhlukunyezwa kwabo. Siyafisa ukugqugquzela kakhulu abantu bakithi ukuthi ikakhulukazi laba basuke behlala nogogo nomphakathi wonke nje ukuthi abaqinisekise ukuthi ogogo bayavikelwa, bayanakekelwa. Siyazi ukuthi ogogo bayayithanda izinto ezimnandi behlale benikezwa zona kube yibona abavikelwa. Siyakhumbula ukuthi abantu abadala isikhathi esiningi kebevele bevuke nje ebusuku bengazi ukuthi baya kuphi ngenxa yokuthi ingqondo siyakhohlwa sebebadala bethole sebehamba nje egcekeni uthothi kwesinye isikhathi basuke sebenquni. Siyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi bevikeleke kakhulu kube ukuthi bahlale bephephile. Ikhansela la kuWard 1 eMandeni lithi lokhu bakwenze ngenhloso yokubonga lezaguga. Baphathela amakhekhe umuzi nomuzi negrosa ebesibaphathele yona ebesibathengele yona ngenhloso nje yokuzobonga uNkulunkulu eminyakweni esebenayo nokuphinda futhi umuntu ebonga uNkulunkulu ukuthi usigcinele bona. Ezinabenzi 1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eDokodweni. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeza masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele futhi ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Kulindelwe izithelo zenkomfa yezolimo kutuswa eSasentuzuma eThekwini. Kanti waseMzumbe uthi kawunalwazi ngolwe SIU. Kuleli qophelo ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.20 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.15 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphindele kube u22.99 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,664.93 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$71.60 umphongolo. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa zanamhlanje osihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.